Bona namhlanje sizokhuluma nge-tax-free savings account. Ngiyayithanda kakhulu eyaka Equites ngoba make nje wasayina up waba ne-account khona usunezinto eziwu-4 ongakwazi ukukhetha kuzona. Kodwa sizokhuluma-ke kabanzi ku-video engaphambilini sikhulume ngama-shares okwazi ukuthenga wona ama-Equites and ezinye zezinto. Kodwa-ke la usuka ama-share yenkampani. So namhlanje ngizothanda ukuthi sibheke i-tax-free savings account ukuthi yini. Kulezi nsuku nje kakhulu bayakhuluma ngazo, amabhenki aya-advertise ngayo ukuthi asithenge si-investe kuwona, ukhokha iy'mali ey'ncane. So ulwazi olusha lolu sisacathulisana nami ngisafunda, so kubalulekile ukuthi njengoba sisafunda ngesikhathi into uyiphindaphinda uyikhuluma nakomunye umuntu uphinde uyazi kangconywana nawe uphinde ukuthi uyiqonde. So i-tax-free savings account into akufanele ukuthi uyibheke ucabanga ukuthi wena ayikuthinti, noma mhlambe ngoba uhola kancane noma uhola kakhulu ayikuthinti. Isithinta sonke nje, akekho umuntu ofuna ukukhokhela intela kuyo yonke imali akanayo. Futhi ngiyazi baningi abanye abantu abangazani ukuthi bakhokhe intela engakanani ku-SARS bangabe kuphela i-financial year. Umuntu uyasubmitha nje athandaze ukuthi hawe ma ngithola imali, ajabule umuntu agxume ukuthi utholile imali, kodwa akazi nokuthi uyithole kanjani, nokuthi yini into eyenza ukuthi akwazi ukuthola leyo mali, nokuthi iziphi ezinye izinto akangahlela ngazo iy'mali zakhe ukuze azokwazi ukuthi aseve-ke ekukhokheni intela aphinde athole ama-rebates noma imali eza ngakuye. Vele sithandaze nje sibone sekubuye sesizwe phakathi kasasho ukuthi hayi utholile imali ujabule, kodwa-ke phela kanjalo iminyaka neminyaka. Ngiyakwazi mina kungenzeka lokho, ngiyazi futhi baningi okubenzakalelayo esengike ngakhuluma nabo, mhlambe nawo lapha, kodwa-ke ungayifundisa-ke. So asibheke i-tax-free savings account. Iyenziwa bonke abantu abase-South Africa. Ufanele ukuthi ube ne-South African bank account ukuthi uzokwazi ukuthi uyenze i-tax-free savings account. Okay, indlela nje yokubeka imali le ungakhokhi intela. Kodwa-ke kule tax-free savings account ubekeliwe ukuthi imali ongayifaka u-33,000 ngonyaka, akufanele ukuthi udlule laphaya. Futhi mase sihlangene-ke imali yakho yonke kuba u-500,000 over a lifetime period, okusho ukuthi u-33,000 ongawufaka usave unga-tax-wa unyaka nonyaka, kungadluli ku-500,000 impilo yakho yonke. Le mali ungakwazi ukuthi uyenze-ke u-500,000 mawufaka u-33,000 kungathatha iminyaka ewu-15 ukuthi uyenze leyo nto. I-investment enhle leyo kakhulu kakhulu kakhulu. Sizokhuluma nokuthi-ke uyikhulisa kanjani-ke imali yakho. Lokhu kusho ukuthi imali yakho oyitholayo kule tax-free savings account nemali ozoyenza ngayo leyo tax-free savings account awukhokhi intela kuyona. Angenza isibonelo, uno-33,000 ofakile kule nyaka kwi-tax-free savings account, bese wathi kule tax-free savings account wadecide uthenga ama-shares noma ukhulise uzama ukuphinde uthi reinvest le mali leyo 33,000. Imali ozoyithola eyinzuzo ozoyithola kuleyo trading kuleyo account ayikho intela ozoyikhokha. So yinhle ngalolo hlobo-ke. Okay, so you need to find i-account yakho using i-tax-free savings account number as a reference number. Lokho sizophinde sikhulume ngakho ukuthi-ke usuyifaka kanjani-ke imali kwi-tax-free savings account yakho iyakwa Equites. Ngikhetha Equites ngoba uyena onama-fees angaphansi kunawo bonke. Ngiyazi ukuthi namanye amabhenki nezinye inkampani ziyafaka ama-adverts ukuthi-ke na investa nabo, ukhokhe leyo mali u-350 noma ngabe malini, kodwa okusalayo kufanele wazi ukuthi uyawakhokha ama-fees. Into emnandi ngo-Equites ukuthi usigqugquzela ukuthi sizibambele ngezandla zethu, uyasifundisa bo, ayikho into engekho kule website bazalwane. Ngoba if ungafundi uyakukhokhela ukuthi khona omunye umuntu okwenzela lowo msebenzi. Angenza isibonelo, makufanele uhambe uyokhokhela umuntu nge-debit order, uhambe ukwenzela lonke, uyakukhokhela yokho, yikho unama-fees okwenza ama-debits. Kanti uma ungathatha i-account number yomuntu uzenzele wena, umkhokhele wena direct, awukhokheli lokho. Ungayikhokha i-transaction fee kodwa awukhokhele enye i-service yokuthi omunye umuntu okwenzela i-payment. Niyayibona, ilula kanjalo-ke naleyo nto. Asingathathi izinto zoku-investa no-tax-free savings account sizenze izinto ey'nkulu ey'sabekayo ekufanele ukuthi sizihendlishelwe abanye abantu ngoba thina siyahluleka ukuzifundisa.
Okay, so uyakwazi ukuba nama-investment options-ke khona lana-ke. Uyakwazi futhi noma ngabe unayo enye i-tax free savings account kuwenye inkampani ngenxa yokuthi ama-fees awafani. Mangathi nje wena thatha le challenge yokuthi ubheke ama-fees owakhokhayo kwi-tax free savings account nenye inkampani engeyona Equites njengamanje, uwaqhathanise, uzobona ukuthi ukhokhe ama-fees amaningi, and ama-fees akufanele ukuthi uwakhokhele. Ama-fees iwona adla ephaketheni lakho. Iy'nkampani lezi zezimali zidla ngawo ama-fees, ukhokhela wona lawo ma-services wabo. Uyakwazi ukuwamuva-ke mahhala uyise khona-ke kwa-Equites. Angisebenzi ka-Equites kodwa nje ngiyanikhombisa ukuthi akhona ama-options, zikhona ezinye iy'ndlela zokwenza izinto ngaphandle kokuthi uthembele kulezi zinto ey'ningi. Ukuthi thina isikhathi esiningi abantu abamnyama uyazi ukuthi eyi mangabe ngingenza i-educational plan ngiwenza nale nkampani nale nkampani nale nkampani, ongakazi uzobona ngisho yedwa umlungu oya kuyona. Angeke ngize ngibala amagama la, kodwa hey, laba aba-green laba aba-blue, uyakwazi ukuthi ube wedwa futhi ungakazi uzibone ngisho umlungu ohambe yakhona. Ucabanga ukuthi abelungu aba-invest kuma-education, abazenza izinto ezama-savings, kodwa futhi uma ubheka ibona abantu abanomnotho. Nike niyibone leyo nto, ucabanga ukuthi bayenza kanjani? Yizo zonke-ke lezi zinto ezifihlelekile kuthina esingazazi, noma ezama ukuthi thina sizifihle singabatsheli abanye abantu. Kubalulekile ukuthi uma kukhona into oyazi ngayo uyixoxe, utshele nabanye abantu, walahlekelwa lutho ngokuthi ucobelele nabanye ngolwazi. Okay, asibheke izinto-ke ezama-upside ezinhle. Thi-ke unesikhathi esiningi, uyakwazi ngisho ukuvulela i-tax free savings account yakho wena mama noma mzali, uvulele ney'ngane zakho, ingane nengane ukwazi ukuthi uyiseyivele. And sizokhuluma kwenye ividiyo ukuthi uma usunayo-ke imalini oyoyithola, kodwa inhle kakhulu imali oyitholayo ekugcineni, ngoba le mali awufuni ukuthi uyithinte, kodwa okusalayo uyakwazi ukuthi u-investe ngayo. Okay, unesikhathi-ke esiningi-ke ngoba i-tax-ke awuyikhokhi ama-returns makhulu kuleyo investment yakho-ke emva kwesikhathi, futhi une-global exposure. Lokho kusho ukuthi njengoba unayo le account uyakwazi ukuthi uphinde u-reinveste, uthenge ama-shares nama-ETFs nama-ETNs, ama-exchange traded funds. Uyakwazi ukuthi uthenge okuwukuthi uyakhulisa kuyo le tax free savings account wakho, u-exposed kuma-markets a-global, hhayi nje ukuthi iy'nkampani zase-South Africa kuphela. And then unama-diversified funds, okusho ukuthi-ke njengoba uno-tax free savings account uyakwazi ukuthi wenze ama-ETFs uwathenge kuyo leyo tax free savings account wakho. Okusho ukuthi-ke i-risk yakho kanye ubungozi obhekana nabo kwi-portfolio yakho abukho kakhulu, ngoba amaqanda wakho wafake kubhaskidi abahlukene. Awufani nokuthi uphathe i-tray manje lamaqanda okuyi-investment yakho endaweni eyodwa bese liyawa liphahla-ke kuphele ngamaqanda akho. Kusho ukuthi ufaka ey'ndaweni ey'hlukahlukene, ngoba uma uthenga i-ETF kusuke kuyiqoqo lezi nkampani ezahlukahlukene. Okusho ukuthi uma kwenzeka inkampani eyodwa ingenzi kahle kulo leli qoqo othenge kulo, enye izokwenza kangconywana. Kusho ukuthi akulula ukuthi ufeyile kuleyo investment. Sizokhuluma kodwa nangalokho sokuchaza, it's a cost saving-ke. Abantu-ke aba-investa kwi-tax free savings account bayakwazi ukuseva 1% ngonyaka mangabe uqhathanisa nezinye-ke iy'ndlela zoku-investa-ke. Okay, so mangabe une-tax free savings account uyakwazi ukuthi njengoba kade sengichazile uyisuse lawo onayo kule nkampani okuyo, uyakwazi ukuthi uphinde futhi uyise kwenye indawo. Kodwa-ke naka Equites ngikhulume kakhulu ngokuthi awukhokhi ama-fees aphezulu, so kuzokubiza u-64 uku-investa-ke kwa-Equites. Kodwa ungabheka-ke nawe kwamanye-ke ama-options. Okay, asibheke lana-ke u-Equites usenzele ithebula lana elikhombisa ukuthi i-monthly account cost kubiza malini ukuba nje ne-Equites account kumahhala, kodwa enye competitor 1 uku-charge-a
u-R40. Obviously usuyazi ukuthi ukhethani wena la. I-minimum brokerage fee ayikho i-minimum, kwezinye iy'ndawo u-R98. Brokerage commission excluding VAT 0.25, kwezinye iy'ndawo 0.9%. Okusho ukuthi-ke uyabona ukuthi kubiza kanjani. Sizongena kuma-tax free savings account cost, kodwa aphansi bakwethu, aphansi. Okay, so nakho okunye kokubalulekile. If unayo-ke i-tax free savings account, ukubalulekile ukuthi if unyakazimali wakho uqala ngo-1 April to 30 March, kulowo nyaka akufanele udlule ku-33,000 i-contribution. Lokho akusho ukuthi unezinye izinto, unamanye ama-investment vehicles ozokwazi ukuthi ufake kuzo. So i-tax free savings account yingxenye nje yezinto ongazenza ukuze ukwazi ukuthi ubeke imali futhi uphinde usave kwintela. Okay, asithi-ke wena ulo 33,000 uphinde ukhiphe ku-15,000 ngawo unyaka owodwa. Lokho akusho ukuthi usuzophinde futhi ugcwalise ukuze kuzokwenza leliya nani lakho lu-33,000. Uma kuthi ubusufakile u-33,000 wawukhipha u-15,000 ngoba mhlawumbe unesidingo esithize, angeke usakwazi uphinde uyifake ngoba kusho ukuthi wena uzokweqa uye ngale kwa-33,000. U-33,000 imali ongaba nayo nje engaba yi-maximum kulowo nyakazimali. Awukwazi ukudlula ngesenti, awukwazi ukudlula ngeshumi nangani na. Ngiyayibona leyo nto, ngoba uma udlula uzokwazi-ke uzoshayeka kakhulu ngoba usathi uzokukhokhisa intela ewu-40% kuleyo mali engaphezulu oyikhokhile. Okay, okay, kusho ukuthi-ke laphaya ufanele ukuthi ube nemali, imali oyifaka kule account yakho fanele ukuthi ibe ivela kwibhenki lakho la eNingizimu Afrika. Okay, yeah, okay. So ngiyathemba ukuthi iceleke indaba ye-tax free savings account. Okay, so okunye mhlambe engathanda ukuthi ngikusho nge-tax free savings account ukuthi i-tax free savings account yakho awukwazi ukuthi uyenze ibe uyisebenzise like ama-debit orders. No, ayisebenzi kanjalo, isebenza nje njenge-investment vehicle. Uyafaka nje imali yakho ihlale khona, bese into okwazi ukuyenza kuyona ukuthi uphinde uyi-reinveste ngokuthenga ama-ETFs nama-ETNs khona kuleyo account, uthola ama-gains. Ayikho enye into okwazi ukuyenza, ayisebenzi njenge-debit account or current account. Okay, so inhle futhi-ke ngokuthi uyakwazi ukuthengela iy'ngane zakho njengoba bese ngishilo. No-33,000 wakho wena uwumama nje, mina ngiwunomusa ngino-33,000 wami engingakwazi ukuthi ngi-contribute ngawo ngonyaka, nengane yami inawo ngonyaka, nenye ingane inawo ngonyaka. Okay, awukhokhi intela kuma-dividends okanye-ke i-capital gains tax, awuyikhokhi uma ngabe sewutholile-ke inzuzo ngokusebenzisa yona-ke le-tax free savings account. Okay, ngiyathemba ukuthi-ke sonke sicaciselekile. Mhlambe uma kukhona la engingacacisa ngakhona, ngicela ukuthi nibhalele, niphinde nifunde kuma-comment section ukuze uzokwazi ukuthi ubone ukuthi ulaphi la ongaxhumana khona nathi. Khona WhatsApp number, uyakwazi futhi nokubhala commente kuleli page. Okubalulekile nama-link akhona la ngezansi ukuthi ukwazi ufunde la nawe la esithatha khona lonke lolu lwazi, ngoba nathi asibona ompetha kulezi hloko, kodwa nje iy'hlokwana esikhuluma ngazo ukuze sizokwazi ukuthi sicobelelane ney'ngane zakwethu. Kubalulekile lokho. Mina angikwazi, nginabantu engike ngikhulume nabo osukwini, ngiyazi ukuthi akukho lula uvele ufunde into bese uyayi-understand. Kwesinye isikhathi udinga ukuthi uyizwe ukhuluma umuntu ngolimi lakho. Ngiyathemba ukuthi kwezinye zey'qephu ezolandela uzokwazi ukuthi kube khona into oyicoshayo ngoba le nto ikhulunywa ngolimi lwakho oluzwayo. Futhi uma ungezwa ubuze, nathi lezi zinto siyilalela mhlambe kawu-10 ngaphambi kokuba uyi-understand ukuthi okay, yini kona lokho, TFSA yini kona lokho, yabo. Izinto ey'ningi siy'bukela kude and angeke size sishintshe isimo sey'mpilo zey'ngane zethu if singashintshi indlela esi-treat-a ngayo iy'mali zethu njengamanje. So kubalulekile kakhulu, ngicela ukuthi nibuze. Ngiyabonga kakhulu, ningakhohlwa uku-subscribe-ke. Thanks, siyabonga.
Ungakhohlwa ukugcindezela igama libole libhala usubscribe la ngezansi ya nje kule area ebheke phansi evidweni ukuze uzothola okunye phela uphinde nawe usho okudinga ukuthi sikukhulume ngakho.